ayixoxe lo. Ayixoxele mina ngalokho. Athi ngifike ngivuke nayo. Nami ngivukele ngefulo. Bathi umonzele kunento ade fanele uyixoxe wena. Uyixoxe lo munye umuntu uthi yazi ngaphuka ngelinye ilanga. Kodwa kwakuyivuko nje nami ngangivulele uyangizothi ngithini. Kodwa nizwe kahle lento bathandazi. Kunento ezowenzeka la. Bithi baba ngiyinga bona. Hayibo. Kunento ezowenzeka. Yangizothi ngithini. Angazi ngayibona into engekho kodwa ayizonzeka la. Lo ubukanalo lo. Baphinde wayibamba lento bayixoxa kwendawo phela hayi kodwa nginani. Ake ngizwe hamba. Amen dokotela. Amen Bishop niyaphila Nkosi yami. Bishop lami ngiyesaba lezi inambara oyidlulayo akuzona inambara eyidlulwa umuntu aphile. Sengathi ibandla lingakuthandazisa Nkosi yami okunamandla ngoba inambara oyidlulayo udlula ngathi umuntu ovalelisayo emhlabeni osehamba. Inambara oyidlulayo impela inambara engathi sudlulela insuku zokugcina. Angeke kudlula inambara kanjena Bishop kuyangethusa lokhu kakhulu. Sengathi ungakhulekiswa wena mholi wami kakhulu ngempela ngoba inambara zakho seyijule kakhulu sezingesabisa ngathi manje wena ungumuntu oshiyayo ngoba lento usuyifunda ezulwini straight iyangethusa. Hey madoda engakutsho kini ukuthi ungasheshi ukuthi umuntu iscam ungakasondela eduze kwakhe wazwa ekudlulela wemoya. Ungasheshi ukuthi umuntu iscam. Abantu abaningi sithatha izinto esizizwe ngabantu kube yizo ezidumayo impela. Into embi yaduma into enhle ayidumi. Umuntu uma esekwenzela into enhle usufihla uqamba amanga uyala hayi mina ngiyavuma ukhehlele izimola lambe ngakholwa lambe ngithi scam lambe ngihlala anti ngilingizwa ngona ngiyala ngithi akula moya iscam kodwa hayi namhlanje ukudla kujikile platini ngiyavuma mina ngumzela sengiyavuma.